Ngitholile impiniselelo yami. Anizange nikubone kuza lokho, emzuzwini engandile nizofa. Ngizobe sengiyayithola impiniselelo yami yokuthi beningihlumeza. Ningithuka, ningibiza ngazo wonke amagama beniwacabanga. Nginithwalisa ugodo oluvuthayo. Njengegama lami elisha, ugodo oluvuthayo. Nisale kahle. Imphefumulo yenu isiyolala ngokuthula. Ake nginenzele lokho kube lula. Umlothe emlotheni, uthula uthulini. Umoya yenu mayilale ngokuthula. Pull my cushy way, pull my cushy way. Push my tambo, that's on purpose. Now what I'm telling you, young is you feeling your man pardon me. You can find your name that we should be there. Means a way, Since doesn't put on a punch, Hayi ukuthi ngiyarobha. Hayi ukuthi ngiyarobha. Hayi wena wawurathi ngeyikhathi zakho emakhadini manje. Usushiyele mina indodana endala kunazo zonke. Ngifuna ukunishaya ngezimoto. Lalela. Into enzoyenza ke manje. Ngiyela le yo guys, susuka wena. Yini wena ngitholeni enkamereni kamano baba. Incwadi ababebhalela nazo nabese semathandweni. Hawu kodwa nkosikazi baba usengabe liyancwadi nje ifihlile buka manje sesiphenduka ihlaka kanjani einganeni anikahle nani hawu yazi baba ngizocela ungixolele uyazi lezi incwadi bengihleli phezu komvelo ngiyifunda ngikhumbuza ngeinsuku zethu zakudala kodwa ngoba lengane iphaphe kakhulu ithatha lezi incwadi izoziletha la kodwa ngeke yo baba your handwriting is bad ngeke simbi guys kanele incwadi umayibhali baba ethini kude ngakuthanda ngiqala ukukubona kodwa njengomuntu wesifazane ngalinda wena ukuthi uze kumina uzosho ukuthi uzizwa kanjani ngami ngalelo suku ngabona ukuthi amagazethe ayezwana anime ngicela kahle kathi uthatha lezi incwadi la uyithathe khona uzothi mase nibekile sizobe sesinixoxela ke nobaba wenu ukuthi abobeka le ncwadi sahlangana kanjani lalelani ke bantabami ngifuna ukunixoxela ukusuka nokuhlala kwendaba ukuthi mina nobaba wenu sahlangana empeleni indawo besakhele kuyo emakhaya kwakunebeyikho okwenza ukuthi kufa abantu abaningi imizi salingenabantu izingane zisele ngenabazali mina ke nobaba wethu sathathwa sayisonhlala ngoba umndeni wami babe ushaya bawubhuqa kanti nomndeni wakhe bewushaya bawubhuqa sathathwa sayiswa kuleli khaya sakhula sithe sesikhulile wangibona ngamanye amehlo kanti nami ngibona angakaqedi uthe sekhala esiphosa insizwa ingamunye lebala washo ukuthi waphosa kanti vele nami senginayo inhlanzi ngani thina ke ngesikhathi sethu ongayi ensizweni kwakuyiyona izakuwe uthe waphosa awuyilindisisi awuminyaka emithathu
Awungeke baba. Awungeke. Unesineke ngiyakuvuma. Mina nje ngangizomova on fast. Hawu. Lalela la wena mfana wami. Uma wena angizange ngibone nje ushephise nguzowuhlafuna nguhlafune bese mawusuphelele umsoco ngulahlelele emgqonyeni kaDoti. Lento eniyenzayo nalo ubhuti wakho lo. Uyabona lento yenu yokushintshanisa amantombazane njengamasokisi. Ngicasula kahle le niyenzayo. Umanje ungangitshela ukuthi mangaka amantombazane osuwalale wawalala wawaqedela umntombi bamaqede washiya nje kanjalo. Uyakungitshela. Lalelani ke bantu bami. Uma wena bangithatha isikhathi naye kwamthatha umzukuzuku ukuthi anginikeze kuwo. Kanti ayipheleli lapho kutheke sesihlanganisiwe sashada. Ngoba phela lapha ekhaya entanda lokwakuyikhaya lethu. Sabe sesihlala phansi nobaba wethu. Sesihlela umndeni wethu ukuthi sizothola abantwana abangaki. Isifiso sika baba wethu wayithanda inganza abafana. Baba. Ngilindeni ngiqede baba. Kanti nami sami ukuthi ngithola inganza amantombazane. Kwaphela isikhashana sishadile ngazisola ubamkhulelo wajabula ubabona kanti nami futhi ngangijabulile ngoba isifiso sethu sobabili kwakukhulisa umndeni lo esasingenawo kwakusele thina sobabili Kunjalo. hawo ngamthola umfana wokuqala la ngasikhathi esingakanani boom eyisibili ukhulekani. Hawu ngoba sasisebenza phela sasingadlali. Ngaphinda futhi ngashaya esithathu usibusiso. Manje usho ukuthini sengisinabafana abathathu. Ngase ngithandaza ngicela uNkulunkulu ukuthi engithole noma intombazanyana nje ibe yinye. Hawu sahlala futhi. Hayibo bu uLerato. Mina ke ngajabula ukuthi inkosi uyizwile imkhuleko yami. Waphindwa ngibusisa nangengane yentombazane. Kwasho ukuthi nomdletshe sasingadlali. Sahlale sithi. Kunjalo. Emva kaLerato nangu Lushiya madoda. Intombazane yakhe. Sasisebenza singadlali. Emva kaLusha kuphela ngasikhathi esingakanani ngakhulelwa futhi. Hayibo nangu noNtuthuka. Hayi amantombazane manje senginabafana senginamantombazane. Hawu sahlala futhi sizwe madoda ngoba sasingadlali nomyeni wami. Hawu nangu sakhile. Ihluphesi yokugcina. Phelo lika baba. Kwakhulu umndeni wethu bantu abami. Engikusho ukuthi ke kunina ke mantombazana ami engiwathandayo. Akuve kumnandi ukuzigqaja ngomntombi bakho umuntu wesifazane. Uzigcine. Ungahambi nje uzineke uyintombazana. Zihloniphe umzimba wakho awube igugu. Uziqhenye ngawo ukuthi noma selifika lelo soka selikuthatha selikwenza unkosikazi lifice lapha ikhiye isahluthulelo Ngobe niyezwa njalo. and nizogcinelana njengoba nami lo baba wenu sigcinelene kuze ubi namhlanje umndeni wethu wakwamdletshe ukhulile njengesifiso sethu. Niyangizwa mantombazana nami? Cha empeleni uqinisile uma wenu. Umndeni esasivele ke siufisa yiwo lo. Awukho monye. Futhi ke sukhulisile ngenhlonipho sawukhulisa nangothando. Lokho ke okuchaza ukuthi nani ke bantu abami sinesifiso noma wenu okuwukuthi nani nizohamba phela ezinyathelweni zethu Sanele
Nihambe enyathelweni zethu bafana bami. Yebo baba. Ningabheki emaceleni nilokho nenza izinto ezingalungile la ngaphandle. Kodwa sikhulisa umndeni. Hayi ke. Manibambe lapho nje bata bami. Hayi ma no baba hayi stop sendayi sashaya inhlizweni impela. Hayi kodwa manje hayi sesilambile manje. Silambile manje. Awulungileke ngabethu ngaliza ukuthi sesiyadla manje. Kulungile ngisalungisela ukudla. Sibeka nibe dlala lamakhaya. Hayi ibane siwaqalele, siwaqalele. Uba kodwa izolo cha phela yimina kade uba kade kamdala uba zinkinga zakulomhlaba zangilandela ngapha nangapha bangani bagcwala amathafa ngiyamemeza basabeli vumani ngibona indlela umakhelwane usangihleba uphaphele gwalagwala ngalishiya lephalaphala samsangishiya phatha ngafike Siphila mnandi. Umnandi. Ayibo. Shoma bonandi. Mamdletshe Ntombi. Baba Mdletshe, maze nabahle abantu ukuthi angisanazi. Siyabonga. Hayibo ulibangisephi ekseni kangaka kodwa mazwane. Ngisafuna ukuya esitolo baba Mdletshe ngithole i-airtime ngifonela umyeni wami. Thole nobisi ke nje ngiphuza itiye nokulula inyawo. Awu sengivele ngiphathwa amajaqamba nje ngingasikwenza kaleni. Ngifuna ukulula inyawo nje. Kanti ke nathi njengoba usibona wena amazwe. Sithi ake silule inyawo ke sibuka indawo esikhule kuyona. Belele. Ingane lapha endlini asikwazi nokwenzani. Hey asikwazi nokuyithola nomyeni wami. Xoxe nje indaba zethu. Awukahle. Uyabona nje mazwane into egcwele nje lapha endlini. Izingane zigcwele umuzi phela asisakwazi nokuthi phela sike sibuye singcebeleke sibuye siyithole phela njengabantu abathandanayo senze le yanto okuthiwa umjono phela. Ayibuse lapho ke baba Mdletshe. Awu kubi kwami. Yabona nje umyeni wami phelile inyanga angisamazi ekhaya. Awu. Usehambile nje akumanje ukuthi ngisho ngiba ngifona akusaba nje ucingo kwami. Ngazi kumele ngenze njani baba Mdletshe. Kwaze kwabuhlungu ke lokho mazwane kodwa ke phela ukhululeke mazwane umkhize uzobuya ekhaya. Lokho nje ungakukhathazi nje nakancane ukhumbule phela ukuthi umkhize wasikhetha kuqala. Wathanda wena kuqala unkosikazi wakhe wokuqala wena. Baba Mdletshe angisenali ithemba. Angisena uyabona lokho afika nonkosikazi ongelamayo angiselutho. Angiselutho ngishaya indivu baba akasangazi nokuthi ngiyini. Kodwa baba Mdletshe ngiyabonga amazwi wakho baba ayangiduduza. Ngizovela ngihlale edolweni nje ngikhule kubaba uzobuya ekhaya. Awu bantu akwethu ngicela unganibambezeli. Qhubeka nendlela yenu ejole ngiyanibona ukuthi nibahle. Hambe kahle bantu akwethu. Hayi siyabonga kamazwane. Hawu baba. Amadoda. Hayi ungathi amadoda nkosikazi mina uyangifaka emadodeni lawo. Njoba ngikukhipha manje. Should be there, means I'm very, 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 very,